Amakaphelele fast uba. Mzamo Prince Mthalane. Wala kumthalana. Wase J kodwa sengihlala eDambuza. Neminyaka mingaki? Na 21. Ufikele lapha eDambuza. Sono 3 months. Same house asikufice khona. Yebo bengihleli khona, siqashe khona. Ngiqashe khona. Yebo. Indaba uthi ngiqashile. Siqashile. Ngiyakhokha. Yebo siyakhokha. Okay. Lo muzi ngihleli noba khona. Ngihleli noba. Nabangani bethu. Oh ba. Abize ngamagama ukhulumele phezulu baba. Usabelo Mketi. Usabelo ba lo? Yebo. Lo? Yebo. Umbiza ngoba? Igama nimbiza ngoba? Ngibiza ngobhetha. Yeah. Nithole ngoba le ndawo. Hayi usahlangana nomfethu usebenza emagumbini kodwa umaster. Yeah. Umfeka. Yeah, leli sazi sinifice nalo. Usithini ngalo? Angijwayele ke isanda kuhlangana nalo. Isanda kuhlangana nalo. Yeah. Okay, sithini ngale zamoto ezu2 amahande engiwafice ebaleni. Ihande le ehambayo lephilayo. Yeah. Le file sayifica imile lapha siyazi. Le ehambayo eyamfethu waseAzalia drive. Yeah. Okay, le moto nisebenzisa kuma house robberies. Yeah. Nembathisa noma nisebenzisa njalo? Hayi, sokunjalo senza shot ayibonakala mase ungena ngisho sesihamba. Okay, ubani usuke drive? Uyena drive. Uyena drive. Unkosi. Uba igama lakhe? Nazwa inkosi. Okay, ubani athi nihleli nabo kuleyandla enigangayo nabo? Mina umzamo mngana. Wena ubani? Mina umzamo. Yeah. Sibongana nami usabelo. Yeah. Bese kube laba uscore. Yeah. Bese kube umubu uscore? Uscore simbiza uscore la sigama hlangene. Yeah. Kodwa umunye walapha Cha akekho la elo ubalekile. Ubalekile? Yeah. Ubaleke nani? Ubalekile nesipama. Inhlobo nesipama? Norinko. Yeah. Ivela byo Norinko. Anginalo ulwazi yonke so sabo. Ivela byo Norinko. Norinko yamba. Yakho? Yeah. Okay, isiphi isipama ubaleke naso lo? Oh, ne-38. Yeah. Okay, bafikile kunina endlini kale sekuthathwe lo. Bathini? Hayi basibuza ukuthi ungashashe bebehamba nami. Besibathatha. Nawu ubukhona? Bekuyimina uScora naye Sabelo bese yothengisa inko store. Okay, ubani uScora ulo phuma ejele? Umngani lo phuma ejele. Okay. Yeah, sothengisa inko store. Yeah. Ama obhudla bayiphola ushuthi nabanjwa kanjalo. Yebo. Wena waphinda emuva wenze njani wena mafendlini? Aphindele emuva mina. Yeah. uScora uvele wahamba washada sakhuluma nobhudla babephola. Bese wangibuza ukuthi wangena emotweni uSabelo obala baya. Ngathi angibazi. Wathi ungena kanjani emotweni abantu abazathi angibazi. Wathi okay wakhuluma nefoni. Ngabekisa inkwenjini athi mfethu awenza amaqanda. It's alright sure. Ngawonisa istofu. Besakhuluma nentombi efonini ngasikhathi ngabona sengena ngale. Ayithi ungena eqala manje ngibonile kade ngisasedane ngikho kade ngicofa ifoni. Yeah. Ngibona ngani sengena. Ngingene eqala yeah. Ngikhumula kahle mina ngicofa ifoni edane. Bebe kuphi ke bona? Bese bebalekile ngoba mina bashiya iminyango kade ngenza amaqanda. Bese iminyango bekuphi? Eminyango khona lapha endlini khona egcekeni la. Yeah, ibhamu kade zikuphi? Ibhamu ngazi kahle because angisiphathi lesibhamu. Bezikuphi ibhamu baba? Ibhamu sholo kuyibeka nje. Bezikuphi ibhamu? Sibeke eceleni kwemoto baba. Yiphi yona? Le ndala. Le ndala? Lengasasebenzisa. Hlobo lale ibhamu. Norinko baba ne-38. Okay, nigcine nini uganga? Ngibuza wena. Baba, khulumela phezulu. Ngikhumbula mina ngale wakuthangi futhi. Ngithe khulumela phezulu awuzuyiqhenya nazo. Ngale kwakuthangi noma ngale wakuthangi ngisakhuluma kahle futhi. Yeah, nenzeni lapha? Kukhona indawo ethi ka Grey la kudayisa khona uBi. Yeah. Safika khona sabaroba. Nabaroba ngani? Ngizandla ngazo lezi ibhamu. Bezingaka? Bezimbili. Ubade iphethe isibhamu. Ibona laba babalekile. Hey, cabanga kahle, ubade iphethe isibhamu kade ngingena lapha. Ngeke ibona baba. Ibona babalekile. Kade grojo lapha yana ka Grey ubade iphethe isibhamu. Mina nalo moya phuma ejele. Oh, bani ophuma ejele? uJokes. Yeah. Wena wenzeni wena? Ngine futhi ngaqoqa utshwala. Yeah. Bafethu babe bethatha amafoni. Khulumela phezulu. Ngine futhi ngaqoqa utshwala. Yeah. Bafethu bathathe lokho nje bathathe imali nelona. Yeah. Before that when ngathi ngigangeke ufuthi. Empophomeni ubukhona? Yeba. Empophomeni ubukhona na? Ubukhona? Bebubona bakade ngiyobamba inkonzo empophomeni.
Khulumela phezulu wena. kade kusigora mina nosabelo Yeah. Driver lo ba. udrive lo manje Uba igama lakhe. inkosi Yeah. Benine nombolo athi phumile lapha noma nje. sifuna indawo engaphithizeli ngoba besegcwele amaphoyisa la njalo ebusuku epatrol Yeah, nafike lenzani. safike nje okay saqala sobhekini indawo engathi dayisutshwala ukuthi busy kwakumqebele ebusuku lapho umuntu ehlala ebusuku kodwa kwakuyiweekend ebusuku kwakuphithizela Yeah. hayi sasabona ke kwenzekile ukuthi kule ndawo sithi mhlawumbe sifuna ukuthola imali yabiya khona mhlawumbe ngoba badayisutshwala ibhizinisi eranayo nje ugcwele kakhulu kodwa Yeah. ayisaphuma sithema sasiphuma ngomgaqo sahlangana nabantu abaphuma kuyona le tavern sababamba amafoni Kwenzekani? Ngoba kuthiwa nadubula lapha. babegoloze Yeah. esiwadutshula Badutshulo ba. laba babephethe ibhanga Ubani oyiphethe isipam? skora kunye nalomunye umfethu Ubani oyiphethe ibham lapha? Imina nalokunje angisamkhumbula mina kodwa imina ephethile u-38 Yeah, ubani wadubula? imina Wena wadubula umuntu lapha ngithi. Indawo wena umphikela umuntu evumela. futhi anginakanga kahle baba Nase nenzani ke emva kwalokho? samswadayisa Nasatha amafoni. Kwaba abantu besilisa nowesifazane. abesilisa bebathathu Nangena kuyona same le moto le. yeah Nenze njani after that? saphuma ngelokho nje ngema-5 sabuya ngoba sasesiphume ngo-main road awiki amaphoyisa ashesha vele kunyuka ihilton so saphuma ke ngemuva ngema-fakadini Yeah. sadilika sesidilika Uqale noganga baba. mina kanga sengazihlaphi last year kodwa nginasikhathi Ye baba, cabanga kahle, uqale noganga. last year Angithi ngithe uqale ngama wheel cap. ngisho into esile leyo yebhami ngisho leyo kutshontsha ama-wheel cap Uqale noba uganga nje. chazelo Ngithe uqale noba uqinisa ukhumala qinisa ukhumala kuphi? sashona Wafa kanjani? wadutshula Kuphi? ko Nini? Uganga nje. chazelo Ngithe uqale noba uqinisa ukhumala qinisa ukhumala kuphi? sashona Wafa kanjani? wadutshula Kuphi? ko Nini? isikhathi Yilapha lapha. emaqeleni Ujujulo oba, ujujulo oba. sengizwa kuthiwa wadutshula wasabela ngizwa manje bengenalo ulwazi Ubunganalo lwazi. cha Wadujulo oba lo mfana. usabele nomongisi Bamkuthiwa idujulelana. anginalo ulwazi kangisafunda ubugebengu angingabenzi lapho Ni aware ukuthi emva kokushona kwalomfana edujuliwe abazali bakhe besemakhandleleni babulawa nabo. yeah Uyakwazi lokho? sasondeleyo Uyakwazi lokho? yebo baba Babulawa ubani labo bazali? angikwazi ke lokho ngoba babeboshiwe laba omongisi benobhe yebo angikwazi ke lokho ukuthi babulawa Okay, angithi uyazi ukuthi leyo case kwaba nama witnesses ayefakaza against uMongezi. No pay. yebo ngiyakwazi Huh? yebo ngiyakwazi lokho Uyakwazi lokho? yebo ngiyakwazi Kwenzekani after that? Kwenzekani ngama witnesses 2 years ago or a year? Abulawa ba? angazi ukuthi abulawa baba Okay. angikwazi Yasiyaphela icase against uMongezi angithi yebo beno pay ngoba sekubulewa ama witnesses. yeah Ngiyasazi ke leso story. Wena wayeqhubeka uyakhanga futhi umngane wakho umbonile sefika nje ebulewa abangani balo wena uqhubeka uyakhanga. Yabo uthi impatha ngingenalo ulwazi oluningi mhlambe nabo bazokubulala futhi ekugcineni. baba Imafana ema robberies lezinto zenzele. ayikona le lokhu abantelwe mhlambe Khulumela phezulu wena. mhlambe makunendawo yaziyo ene-Wi-Fi la be-connecta khona bazobe bebaningi becofa amafoni lapho sifike sibankana Yemadoda amafoni nje nijaka amafoni nje ngene emzini yabantu ngithathe nama TV yonke lento. Iyona nje into ephilayo leyo. cha mhlambe bamese kuba umuntu mhlambe odayisa utshwala njengo-Grey mhlambe umuntu owazi ukuthi no-cash endlini mhlambe odayisa utshwala oledi othi ukuthi mevula hey ethi imali lokho kanjalo mhlambe-ke mese kube So labantu enamba nabo bonke ni involved egangeni nabo bonke. ngaphandle ngentombazane intombazane yazi ukuthi Kodwa leli zayizayi nalikanga nalo. Elingena amaphepha nokubamba uwa la eSouth Africa. Okay. Niphuma kanjani kulento? kulento Nisazoqhubeka nalento. baba Wena abangani bakho baboshiwe abanye bafile usuzoqala igroup entsha wena. ngixolisa baba Hayi umsuthu uyaxolisa. Kufanele hambe nokhuluma iqiniso nina nasemaphoyiseni nasenkantolo niboshwe. Kuba nizofala ngaphandle. Umphakathi ngeke uyibekezele into efana nabantu abafana nani.
Yazi wena Thembisa nje uclean sana sengayiqala kahle impilo hambe uthatha noma u15 years ngaphakathi uphinde ubuye ngoba le mpilo yeni ngeke ayindawo yabo manje ijampile yabo ngiyabothi iphemile manje nisekhona eroundini aninawo umhlaba manje ingcono ngaphakathi lapha ngeke niloke niba nenkinga ukuthi kufanele niyobamba inkunzi ngaphakathi ubani uzonibulala banibuleleni kunani ngidani yababulala abantu angaze nibulala ngangikhona killing eyodwa Ungiyazi sanda kumthatha baba uyabhayiza uyabonakala ukuthi ngoba isibongo ngona kahle kahle hey mfana ungileke